bhadeli ngenyanga namuzo sibuzo zobanyana natinamba ngeke mateketsini lapho kambeni njalo Sakubingelela phezulu kwamukela umbuke lapha emakhaya kuyintokozo enkulu ukuthi sibe nawe la kweSimanzonke sikulethela khona indaba zamaskandi. Ngaphandle kokupholisa amasaka ngihlale kuzo engophathele zona uzoqala ukuthi selimemezela iskimu esisha igcwame elisha ezobaphusha ngalo kulo nyaka. Emva kokuthi igcwame elisha limemezelile-ke iskimu esisha kwavela nenguquko kwabantu abakhishile amagidangoma engabala khona oPholo, uMashonisa, umfundisi, oBhulamngoma. Sokhumbuleka ukuthi bona laba abakhishiwe ibona kade beqinisele leli qembu libizwa ukuthi uMaceceke likhiphe ngonyaka ondlule elisakhiphe i-album eyodwa. Lokho kushiya abantu beyibuza ukuthi kungenzeka ukuthi uMaceceke bephele noma bazovuswa lamagidangoma amasha athengiwe. Amagidangoma amasha athengiwe kubala khona oKhethi namawele nabanye abaningi. Kuzokhumuleka ukuthi uShilizi-ke yena usalila akaxoshanga. Akuyibuke le video le ekuthulela amagidangoma egcwame elisha azobaphusha ngayo lo nyaka. Senjalo-ke ezinye indaba engodatsela zona ezokuthi emva kokuthi uKhuzani imemezelile ukuthi ngomhla 27 kuNovemba uyekhipha i-album yakhe entsha. Abantu abaningi-ke sebethe igcwame elisha selikopele kuye uKhuzani njengoba nalo igcwame elisha libe selimemezela ukuthi ngomhla 27 Novemba nalo liyekhipha i-album yalo. Lokho abantu abaningi bakuthatha ngokuthi-ke shoot nayo igcwame elisha likopela kuKhuzani. Akwabukeka ama-video abo besho ngokusemthethweni ukuthi ama-album abo ayaphuma ngomhla ka-27. Ngimtshela ngemkhumbuzo ukuthi seyishayile lezo nsuku lezo. Njengoba ngikhuluma nje ukuthi iyakhipha indlamleza ngomhla ka-27. Nangokudlule ngabatshela abantu. Sesiphetha nje ezinye indaba engodatsela zona ezokuthi kubonakala ngazimambela kahle izinto ubaba uSipho abantwana njengoba esengumlingisi wamafilimu. La ulingisa ifilimu ebizwa ukuthi Imali Emnyama. Le Mali Emnyama-ke ifilimu lekade yothulwa ngokusemthethweni eThekwini eSalcos Casino lapho kubukwa khona amafilimu. Sembongela ubaba uSipho siphinde sibonge kakhulu kuyena imanager yakhe uBhuti uSakhile Cele kuyena okwazi ukufaka ubaba uSipho ma-department afanele. Uzokhumbulela ukuthi ubaba uSipho wazakhela udumo ngiclip eyayithi ijuice efridge ngathi qeda ukukhipha i-album yakhe ethi Corona izophela nezinye ingoma ezithakaselwa abantu. Sembongela ubaba uSipho ngalempumelelo yakhe. kweSimanzonke izona indaba enguphathele zona namhlanje. Sizohlangana futhi ngokuzayo. Siyabonga. Usibona madoda sikamodala awusho lapho khatheni ngezomntaka baba awasho kamnandi mntaka mano madoda wala masiqaphuna ngodala kanje uyabona futhi ngendlela abazokhala ngayo abantu kulonyaka asazi
Hawu kalela makalela hawe